Uhlelo obulubukele lukhokhelwe abangani nebandla lika Joyce Meyer. Uma nje singake sifunde ukwamukela umusa kaNkuluNkulu futhi sivumele ukuthi uNkulunkulu asisebenzise, ngingakwenza konke ngoKristu onginika amandla. Akuwona nje umbhalo isicaphuna kuwo. Kodwa eqinisweni singakwenza noma yini uNkulunkulu afuna uyenze, ungayenza ngomusa kaNkulunkulu. Kodwa yini le engixakile? Ngakho ke sengiyasondela. Benazi ukuthi nginesibani kule ndawo. Kungani ngekho ukukhanya kule ndawo? Uyisibani, kufanele ukhanyise. Kuphi ukukhanya? Ngiyabuza nje. Kuphi? Oh, asixhunyiwe. Siphi? Sidinga ukuxhunywa. Kunjalo. Kulula kanjalo. Ilokho nje. Uma unamandla amakhulu akhona kule ndawo, lawa amandla kaNkuluNkulu. Lalela, ukhona ongizwayo. Zibheke nje ukuthi ukhaliphe kangakanani. Leso isambulo. Kunamandla amakhulu kule ndawo. Akulona iphutha lalawa amandla uma isibani singaxhunyiwe. Ngakho ke nakho kufanele sikwenze. Kufanele sihlome ngaso sonke isikhathi. Uma uzizwa uxakekile, zinike isikhashana uhlome. Ngaso sonke isikhathi uma ungazizwa kahle, zinike isikhashana uhlome. Ungake ulinge uphume eminyango ekseni, ungasenzile isiqiniseko sokuthi uhlome ngokwanele ukuthi zonke izikhali zakho zime ngomumo. Lalela, nangomunye umzekelo. Bakwethu, sicharge zonke izinto esikhathini samanje. Sicharge ama-computer, siwahlole ngaso sonke isikhathi osukwini olulodwa nje sibheke ukuthi ngaba yasebenza. Bazalwane, uma kunezivunguvuku, i-iPhone fanele ihlale igcwele ngaso sonke isikhathi. Oh, Nkosi yami, ngiqonde ukuthi sisuka emakhaya sikhohlwe ukugqoka, kodwa sikhohlwa umakhalekhukhwini. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ngeke sibuyele emuva noba sikhohlwe amaBhayibheli. Ngizokwenza engathi angikushongo lokho. Sithi kulungile, ngizoliphatha kusasa, ayikho inkinga. Vele bengizohlala emotweni ngifunde iBhayibheli ngesikhathi sesidlo sasemini namhlanje, kodwa ke kulungile, ngizokwenza ngolunye usuku. Sibuyele emuva siyothatha umakhalekhukhwini noma sithuma omunye umuntu asithathele lo makhalekhukhwini. Asikwazi ukuhamba sishiya umakhalekhukhwini. Kufanele sibaphathe umakhalekhukhwini ngoba babalekile. Inkosi iyakwazi ukuthi kufanele sihlale kukhona i-iPad ofanele siyicharge. Ngibalile, nginezinto eziyishumi okufanele ngihlale ngizichargeile. Izinto eziyishumi. Nginalento encane engiyifakayo engitshelayo ukuthi ngithatha amagxatha amangaki, ngifuna ukwazi ukuthi amakhalori mangaki. Futhi nginalo mshini ongisiza ukuphakamisa ubuso bami. Futhi kufanele ucharge ukuze uphakame. Kukhona nomunye okhethekile wangaphansi kwamehlo, futhi nawo ufuneka ucharge. Kunjalo, sonke siyazi ukuthi izindlu zenu zinjani, ninobuxhakaxhaka bezintambo, nicharge zonke izinto kodwa niyakhohlwa ukuhlala nihlomile. Eqinisweni ngixakekile kodwa ngazi ukuthi yini le ngixakile, ngikhathele yikho konke lokhu futhi ngixakekile. Nenkosi iyakwazi ukuthi ukubekezelela lesimo. Abanye benu bafike kule nkonfa namhlanje ebusuku bethi uma ongekho ongivezela khona ngalobu busuku. Nginiphathele izwi kusuku la namhlanje. Empeleni likhona izwe engihlome ngalo. Ukhona seke waqaphela ukuthi uJesu wayenyenya ngaso sonke isikhathi. Besimbone phakathi nentshumayelo
Kunezinkulungwane zabantu ngokuphazima kweso simbone esuke ehamba. Eyentameni ayokhuleka. Bamlandele kuzaqhubeka ashumele asuke futhi aye kwenye indawo. Manje usuyazi ungamazi kwenzeka ezwini laNkulunkulu. Zikhona ezinye izinto ezingazenza. Kodwa ke ake sithi nje. Wayesuke ezikhathalele. Mhlawumbe abanye babafundi bakhe babesuke bemcasulile njengesinye isikhathi. Mhlawumbe futhi wayethi, "Baba, ngifuna uke nginyamalale nje umzuzwana." Abanye benu bebezothi, "Oh Nkosi yami, ngizonyamalala nini ngingaze ngizulelwe ikhanda futhi sengiphelelwa amandla. Kufanele ngihlome." Niyazi ukuthini? Ukuthi isikhathi eside ngiqonde ukuthi ungazivalela egumbini lokugeza uzihlomise imizuzu emibili nje. Kulungile baba. Niyabona, uma sifuna ukuhamba ngokomoya engcwele kufanele sikhaliphe ngokwanele ukubona uma sesiphambukile. Omunye uyabuza ukuthi ngabe siphokophele kuphi, ngithi ngiyaphuma futhi ngiyabuya. Ake siqalele ingxoxo. Uthini? Ngiyaphi? Ngithe ngiyaphuma futhi ngiyabuya. Ngizobuya emzuzwaneni embala. Uma sengibuyi, zobuya usongithandana kakhulu. Ngesikhathi ngiqala ukufunda ngalokho ngangithatha isikhathi noNkulunkulu njalo ekseni. Ake ngintshele lokho. Akukho lapho ngingaya khona ngiphume endlini ngaphandle kokuchitha isikhathi noNkulunkulu. Ngeke izinto efana naleyo. Ngeke ngikwenze lokho. Anginawo amandla okwenza lokho uma uNkulunkulu engangisizi. Akukho kungalunga. Eqinisweni ngeke kulunge. Amandla enyama nganginophawu efrijini lami olufundeka kanje uxakeka umsebenzi wenyama ngoba ngaso sonke isikhathi uma usixakekile sisuke sisebenza enyameni ukwenza into uNkulunkulu kuphela angakwenza nalokho ngeke akwenze uma singayeki ukusebenza enyameni siyeke siye kuye. Baba, ngidinga umusa wakho ukuze lokhu kwenzeke empilweni yami. Umuso mangalisayo. Ngabe sicabanga ukuthi uNkulunkulu uzosindisa sishiye sixayekile ngaso sonke isikhathi? Ngisakhumbula lapho izwi likaNkulunkulu ngangixakekile. Okwangempela, ngiyangiye esontweni ngizwe izwi isho ngomlomo wakho noma ngomqondo wakho. Oh! Nalelinye. Ukuthobela umyeni wakho. Bengilithanda kakhulu ke lelo, ngoba bengingazi nokuthi lelo gama libhalwa kanjani, ngisahlulwa ukulibhala nje. Sekuthiwa ngizithobe. Ukube niyazi sengike ngahlukunyezwa amadoda futhi ngahlala nginalomqondo, ayikho indoda yongitshela ngenzeni uma nje ngisaphila. Ngilodadewethu abaningana. Kodwa kwathi uma ngingenwa uthando lukaJesu, ngafisa ukwenza yonke into ayishoyo. Noma kubuhlungu kangakanani noma kungiphatha kanjani, ngase ngiqala ukucabanga, kulungile ngizimisele kuba unkosikazi uzithobile. Noma ngabe lokhu kuchazani ngizokuzama. Ngizolulandela lolu hlelo. Uma sesithole uhlelo sihambisana nalo. Sifana ne-hot air balloon. Akukho esishoda ngakho. Akabongwe uNkulunkulu. Ngizoya ekhaya ngifike ngenze kulunga, ngilalele uDave ngendlela efanele, vele nawe uyalazi iqiniso, ngangizomlayezo bese ngifikela umcabango kunjalo noma esho into engayithandi ngizothi kunjalo sithandwa sami. Nganginezami izinhlelo kodwa umzimba wami wawuzithwele. Ngabe ulibophela qini ibhendlo elinomoya oshisayo? Nako-ke, wema, nako-ke. Nkosi yami. Nkosi yami ngikhathele ilokhu ngiyazama noma ngenzani, akukho okushintshayo. Noma ngenzani, akukho okushintshayo. Nakho lapho sikhona.
Kufanele sithathe elinye ikhefu, kunjalo mbonga uNkulunkulu. Ngikhuluma kakhulu. Kufanele ngithule. Ukube nangibona isikhathi ngizama ukuba umuntu olungile. Nkosi yami nomusa, ngizonixoxela ezinye zalezi ndaba kusasa kodwa. Eqinisweni sengibe umzalwane eside isikhathi. Kudala ngeminyaka yabo-70 uNkulunkulu wangithinta ngempela inhliziyo yami ngendlela engeke ifaniswe. Ngazizwa ngimthanda uNkulunkulu, ngifisa ukwenza efisa ngikwenze, kwaze kwafika isikhathi engafunda ngaso lokhu enginitshela khona namhlanje. Uma ngifunda kakhulu kunalapho izwi lakhe kakhulu, futhi kulapho ngangixakeka kakhulu ngoba ngizama ukulandela yonke imiyalelo. Uke waye esontweni ungaphathekile kahle, ubuye kungcono ngabe awuzange uye. Ngoba ungena esontweni nezinkinga ezintathu, kwathi kuphela enkonzo waba unenkinga eziyishumi. Ngiqonde ukuthi awukho umyalelo engabe ngingawudingi. Niyazi ukuthini? Ngaphambi kokuba ngifise ukuba uNkulunkulu angishintshe, ngangicabanga ukuthi uDave inkinga. Ngangazi ukuthi yimini inkinga. Kwase kungicacela ukuthi umuntu oyinkinga yimina, ngazama ukushintsha. Ngeke ungekwazi ukuchaza ukuthi ngishintshe iminyaka emingaki ngisebenza enyameni. Ngizama ukwenza okufanele kwenziwe uNkulunkulu kuphela, ngicasuke. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ungicasukele. Ekugcineni ngafunda ngosindiso, ngafunda indlela okufanele ngiyihambe futhi ngiphile impilo yami ngayo. Umusa, ithemba, ngomusa kanye nethemba. Ngase ngiya kuBaba, Baba ngeke ngikwazi ukuziphathela impilo yami. Ngifuna ukwenza okuthokozisayo. Ngicela ungisebenzise futhi uma ngingabona umphumela kusasa ngeke ngathene kamandla. Kanti nje uNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi uyasebenza. Uke wezwa ukuthandazela umuntu aziphathe kabi kakhulu ngesikhathi uqala kumthandazela. Benazi ukuthi lokhu uphawu oluhle. Uyazibuza ukuthi uphawu oluhle kanjani? Kungophawu oluhle kuchaza ukuthi lo mzuzu obuthandaza ngawo uNkulunkulu uqalile ukusebenza ukuze aziphathe kabi kakhulu kunakuqala. Umbono njani ngenze ngawo kusemandleni ami nginesiqiniseko sokuthi engingakwenza ngaphandle kokuthandaza? Ngabe nazi ukuthi umthandazo usafana nomoya engiwuphefumulayo. Thandaza kuko konke, ungalindi ithuba lokuthandaza. Yebo Nkosi yami, ngizothandaza ngesikhathi sokuthandaza. Kufanele uthandaze manje. Nangu umthandazo engizindla ngawo. Umthandazo engiwuthandaza ngaso sonke isikhathi uma ngithandaza. Baba ngicela ungisize. Ngicela ungisize. Kunezinto ezimbili engithanda ukuzisho ukudlula zonke. Ngiyakuthanda Jesu, ngicela ungisize ngaphakathi kwami. Lokhu kungikusho lonke isikhathi ngaphambi kokuthi ngifike kule ndawo. Ngiyakuthandaza Jesu, ngisize. Ngikule ndawo ngoba ngithanda uNkulunkulu ngalokho asengenzele khona, futhi akukho engingakunika uNkulunkulu angazibonakalisi angisebenzise kukho. Futhi ngiqinisile kuye ngendlela eyisimanga. Futhi kungifikisela ngokukhulu kwesaba ukucabanga lokhu bekungeke kube impumelelo ubuNkulunkulu bengekho. Akaze wahluleka. Ngike ngaba nemihlangano ehambe kahle kwedlule eminye, kodwa nginesiqiniseko ukuthi sihlala ngaso sonke isikhathi sinemihlangano emihle. Lapho sifika khona futhi sinesiqiniseko akumina imbangela yalokho. uNkulunkulu futhi uzomangala ukubona izinto ongakwenzela zona uma ubeka ithemba kuyena, ubambelele kuyena. Uma uzwa sengathi uyehluleka, buyela kuyena kuhlomise. Ungavumi abantwana bakho bakususe enkosini, ungavumi abangani bakho bakusiphe enkosini. Ungavumeli ukuyothenga kususe enkosini, ungavumeli lokho ekususe enkosini. Kufanele uhlale uhlomile. Khona ongizwayo. Niyazi ukuthi indlela esifunda ngayo izwi ibaleke kangakanani. Le ncwadi igcwele izethembiso. Kodwa sifunda njengomthetho. Uma ngingabonisi umusa, uNkulunkulu uzongithukuthelela. Leso isithembiso sokuthi uma nginemethemba, ngibambelela kuye, lowo musa uzokwehlela phezu kwami.
Ngoba uhlala nami, uzongisebenzisa noma ngiyathemba futhi ngibambelele kuye. Akakwenzi konke ngesikhathi esisodwa, kancane kancane ngomusa. Ngithola inqubekela phambili ngoba ngiyakholwa. Ngithole enye futhi inqubekela phambili ngoba ngiyakholwa. Ngiphinde ngithole enye futhi ngoba ngiyakholwa. Uzohamba nami kuze kube sekupheleni nje uma ngibambelele kuye, sikholwa futhi ukuthi uyasebenza. Ukhona uthola ithemba elisha, mhlawumbe ukhona omunye ozongizwa. Ukhona othola elisha ithemba namhlanje. Mhlawumbe ukhona omunye ozizwa elula kancane. Uqonde ukuthi asikho isidingo sokuthi ngenze lokhu? AbaseGalatia 3:10 bafundeka kanje: inqobo nje uma sisaphila ngaphansi komthetho noma sizama ukulunga ngaphambi kaNkulunkulu ngomthetho, kufanele silindele kuphoxeka. Kufanele silindele ukuphoxeka. Ngeke siphumelele uma sicabanga ukuthi manje kufanele ngilunge ngoba uNkulunkulu uzongicasukela. Ngomusa usindisiwe futhi uhlala ethembeni. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Ngomusa usinike ithemba, isipho sikaNkulunkulu. Ngomusa sizophumelela uma sithemba, isipho sivela kuNkulunkulu. Ngabe ukhona ongizwayo? Ngomusa ngiyashumayela ngalobu busuku banamhlanje, futhi ngithi ngomusa ngenza umsebenzi omuhle. Kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. Amen. Isipho sikaNkulunkulu. Ngeke ngicwile njengabantwana bakwa-Israyeli ngoba ngenza lokhu ngesipho sikaNkulunkulu. Ngeke ngibe umvangeli e-Afrika njengoRenite ngoba lokhu ukwenza ngomusa kaNkulunkulu. Kungani ungayeki ukubuka ukuthi omunye umuntu wenzani uziqhathanise nabo? Uqale ukubona abanye abantu abangakwazi ukukwenza. Ungayenza noma yini abanye abantu abangakwazi ukuyenza. Amen. Awukuzithande. Niyazi ukuthi ngithini insuku zonke? Lokhu kuzozwakala engathi ngiyomunye walama hot air balloons, kodwa ngiqondile lokho nakancane. Ngisanda kuzijwayeleza njalo. Ngivuka ekuseni ngaphambi kokuphuma embedeni. Ngiyakuthanda Nkosi. Ngiyakuthanda Nkosi. Ngithanda impilo yami. Ngiyazithanda. Ngithanda nabantu. Uyazithanda? Ya, uyazithanda? Ya. Angithandi nje inyama kumina, kodwa ngithanda isidalwa esisha engiyiso. Ngithanda lokho uNkulunkulu akwakhile ngaphakathi. Ngithanda lokho engiyikho kuKristu nokunye esandleni sikaNkulunkulu. Ya, angixolisekile kodwa uNkulunkulu wazile ngesikhathi engithola, wazile ngesikhathi ekuthola. Awumthusi uNkulunkulu, akayindawo. Nkosi yami. Renata, ukuba ngangazi ukuthi uzoba njani, ngangeke ngikubize uyovangela eAfrika. Ngangingeke ngikwenze lokho uba ngangazi untekenteke kwakho. Israel, kuba ngangazi zonke izinto enizozenza, ngangeke nginikhethe nginibize ngendodana yami. uNkulunkulu ukhetha izinto zomhlaba ezintelentele nezubuwula ukumangaza abahlakaniphile okungekho umuntu ophilayo bengakukhona ebukhoneni bakhe. Esikhatheni samanje abantu abathola usizo abantu abazithobile. Abazithobile ibona abathola usizo. Lo umyalezo omuhle. uNkulunkulu ngicela ungisize. Ngicela ungisize. uPeter wokuqala 5:5. Konke nikwenzayo nikwenza ngokulunga. Kunjalo ngifuna amandla azoninyakazisa. Kufanele uthi uyazi. Kunjalo uNkulunkulu.
Wamukelekile ukwenza okuthile ngalokho. Ukube niyazi bengizitshela ukuthi empilweni yami ngeke ngiphinde ngenze iphutha ngomlomo wami. Kodwa ngiyangabaza ukuthi lokho kuzokwenzeka. Sengishintshe kakhulu. Cishe kungithathe iminyaka engama40 ngisezwini. Niyazi imbangela yalokho ingoba ngiwumlomo emzimbeni kaKristu. Kwesinye isikhathi ngiyakhohlwa ukuthi kufanele ngisebenze kuphi ngithule nini. Uma nganitshela iqiniso, sengizame kaningi ukuthula nokulunga. Ngibe umuntu olungile. Niyazi ukuthi yini engithanda kakhulu ngomyeni wami kunayo konke emhlabeni? uDave ngivumela ngibe yini. Uma ngidelela, uDave uyangitshela, kodwa afe ukuhleka, athi nango lowo mlilo wakudala engakushadela wona. uNkulunkulu uyasamukela. Kungani ungenza umusa namhlanje noma uzenzele wena umusa? Kungani ungayeki ukunika uNkulunkulu konke ocabanga ukuthi uyikho, umnike konke ongenakho? Anginalutho, anginalutho, wena ungakuthatha konke. Ngaso sonke isikhathi sizama ukumnika esicabanga ukuthi kuzomanelisa. Amandla akhe akhiwe ngendlela elungela ukubantekenteke kwethu. Ukhetha ngenhloso ewubuwula kwabalomhlaba ukuze ahlole abahlakaniphile. uNkulunkulu akadingi ukuthi uvele udinga uzinikele. Kufanele usho ngokwakho ukuthi ngilapha Nkosi, yenza ngami lokho okufunayo. Kuzomangala izinto uNkulunkulu azozenza. Akunjalo Theresa? Le ntombazane eniyibona la ngesikhathi iqala ukuzwa ngami yayiboshiwe. Namhlanje ishumayela ivangeli yonke indawo. Amen. Amen. Sukuma Theresa, uphakamisa isandla bafisa ukukubona ukuthi ungubani. Oh uNkulunkulu wami. Ejele enzani? Edayisa isidakamizwa noma ephethe isidakamizwa. Edla isidakamizwa impilo engenhle. Niyazi ukuthini? uNkulunkulu wamthanda. Niyazi ukuthini? uNkulunkulu wamthanda. uNkulunkulu ekuthandile ukuguqula kwenza omunye umuntu wesifazane noma enye indoda. Amen. uPetro wokuqala 5:5. Ngokunjalo nina basha thomelani amalungu kanye nababalekile esontweni, nibanike inhlonipho abayidingayo futhi nibathobele. Nithobele imiyalelo yabo. Ukhulume ngokuzithoba. Ulalele lokhu okutshelwa abantu abahlakaniphile kunawe futhi okudala bephila kulomhlaba futhi abanolwazi olunzulu. Wembathe ukuthobeka. Ngicabanga ukuthi ukuthobeka buyisici esibalekile. Nakho engihlala ngaso sonke isikhathi ngikucabanga. Ngicabanga ukuthi zonke izono ziwumsuka wokuphakama. Ngoba ukuphakama kuyisono sika Sathane embatha ukuthi mina. Njengesembatho sobugqila ukuze kungabi khona uzokuhlubula sona. Sesisondele esikhathini songena ekujuleni balendaba. Uzikhulule ebugqileni bokuphakama nokuziqhayisa kwabanye abantu. uNkulunkulu ulwisana nabaphakeme, abaqhoshayo, abazithwele, abeyisayo nabakhukhumele. Ulwisana nabazithwele futhi abanqobe. Kungani ngixakekile? Ngabe isimo sami esingixakile? Ngabe uDave ongixakile? Ngabe izingane zami ezingixakile? Cha, lokhu kuthi uNkulunkulu wayengixakile. Uyazibuza ukuthi kungani uNkulunkulu engenza into efana naleyo? Wayezama ukungifundisa ukuthi ngeke ngithole engikudingayo uma ngingazithobi, ngimvumele angenze ngokwakhe. Thola lokhu ke. Lalela.
uNkulunkulu ngeke akuvumele uzenzele izinto ngokwakho. Futhi uzoxakeka, ukuzulazula ujikela izintaba, ufane nami, uphinde into eyodwa kuze kufike isikhathi sokuzehlisa uthi uNkulunkulu angilutho ngaphandle kwakho. Akukho engingakwenza ngaphandle kwakho. Ngiyakudinga. Ngisize. Futhi abazithobayo bathola usizo. Uhlelo olulandelayo lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer.